Yebo bafo ugcina wenzenjani ngale ngane izolo? Mina kungabuthi. Ngisayinile. Manimbo manje. Sakhuluma ngezingane kunezifo nje. Mina ngitshela ngenyamazana. Awumeke ngezisha nenyamazana. Awume nje ngezisha nenyamazana. Ngizotshela ngokuzingela. Liye ngathi liyakushaya. Nazi ingane, uyayibona eqhamuka lapha Intombi le. nayi leqhamuka. Lo hlale ejahile lo. Ubusumbona? Ngiyamazi. Hayi, Nangi phela uyeda ngesitambulu. Mana awume. Sorry. Uyaphila mama. Ubangisiphi mama ujahanga la uya. Jahile. Hayi bo mshana. Nayi ntombi Mshana. angithi ubuthi intombi lokhu sibulesela ngezisha wena. Nayi ntombi khuluma nani. Ngiyazinela. Hayi nayi ntombi. Musuku lokho imbuko. Singanga kumisa ngelilo ngathi jahile. Hayi uyamsukela. Sisa ngithi ujahile. Phuma. Hayi ngeke. Khuluma nani ntombi. Hayi ujahile usisi ngeke. Hayi. Uphumela ubala. Uvumela ubani Mshana, hayi mshana ungasihlaza. Hamba sisijahile. Angithi uthunyiwe sisi. Awungenela emotweni. Ngena la emotweni. Hayi ujahile. Hayi bani ujahile. Hayi, nayi hlala phansi. Buya. Hayi ujahile sisa. Buya nayi ntombi. Hayi sisi ujahile. Ubalekele intombi. Ngiyambona into ojahile. Singakwazi lutho lokho Uthunyiwe ngithi. izisha nje ihamba phambili. Sisi Hayi ntombi. ujahile.